Sanibona, uSengwakhile lo wakaMabasa. Hayi, sekwanele ngokuhlukumeza. Hey, sekwanele ngokubulala abantu. Ya, bebafethu ababulala iy'ngane ey'ncane nabantu besifazane. Umuntu uma engasakuthandi, myekela hambe. Webafethu ababulala iy'ngane ey'ncane nabantu besifazane. Umuntu uma engasakuthandi, myekela hambe. Mase kuphele lona, kuphele lona uthando, myekela hambe. Mase kuphele lona, kuphele lona uthando, ngamubulali. Ngithi myekele, myekela hambe bohe, liyaqhubeka. Ngithi myekele, myekela hambe bohe, ngamubulali. Yes, welcome back. Sengena uSengwakhile lo wakaMabasa. Ya, sengihambe ngabona esweni. Umuntu umuntu ngabantu, ya. Hey, masihloniphaneni, ya. Hey, masenze okuhle. Umama uBrenda Fassie washiyeshile ukuthi umuntu umuntu ngabantu esweni. Ya. Ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Umama uBrenda Fassie washiyeshile ukuthi umuntu umuntu ngabantu esweni. Ya. Ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Isandla sigeze esinye, nesinye sigeze esinye. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Isandla sigeze esinye, nesinye sigeze esinye. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Ungambukeli phansi omunye umuntu ngoba ulazi kusasa lakho. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Ungambukeli phansi omunye umuntu ngoba ulazi kusasa lakho. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Umama uBrenda Fassie washiyeshile ukuthi umuntu umuntu ngabantu esweni. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni. Umama uBrenda Fassie washiyeshile ukuthi umuntu umuntu ngabantu esweni. Ya, ufunda ukuhlonipha, wenze kuhle kubantu esweni.